Bazalwane bami ngicela sifundisane namhlanje. Sibe nesineke sokufundisana. Ngicela sibheke the book of Mark chapter number 3 verse 9. Sibheka 2nd of 1 Corinthians chapter number 9 verse 11. Because of the crowd, he told his disciples to have a small boat ready for him to keep the people from crowding him. Because of the crowd, he told his disciples to have a small boat ready for him to keep people from crowding him. Sizwana zabalani bami. Ngenxa ubala omunye ongafunda khona nye version enye ngicela siwafaka nje shintshana lapha. Ngizoba nje no 3 minutes ukufunda, ngibe no 3 minutes ngibe nesikhathi siye sokufunda la ngifuna sifundeni kahle. Sibone ngoba ngenzela ukuthi ngicela ngisafe la ngoba abantu abathanda isonto lapha esontweni sibhizi senze appreciation ngase ngenza isimemezelo sokuthi bangafakwa kakhulu abantu ku appreciation abathanda uJesu kuphela abangangithandi mina. Afanele umfundisi ungaboni fanele ucheck ukuthi obani abakuthandayo abantu lihlukene igaba zabantu khona abantu abathanda ukuthi isonto lethu lihle, abanye bathande umfundisi wabo, abanye bathande uJesu, abanye bathande konke. uJesu wayesebatshela abafundi bakhe ukuba bamlungisele isikebe ngenxa yesixuku ukuze singaminyanisi. Angikhulumi ngafushane bazalwane bami, ngikhuluma ngama-crushers of the anointed. Abantu abanyathela odotshiweyo, hayi ugcobo. Yebo ugcobo nimkwazi. Uma ethi touch not the anointed akasho ugcobo, usho lo dotshiwe. Kusho ukuthi uJesu wayekazi kahle ukuthi wayeunderstanda iphilosophy yama-crowds. Ukuthi ama-crowds into ayenzayo bazalwane bami ngicela silalele nje obani ama-crowds. Ama-crowds lithi iBhayibheli basebeletha ama-crowds. Basebeletha ama-crowd lithi iBhayibheli uma sebeseduze. iBhayibheli iyachaza lithi akusona nje isixuku esikhulu, lithi kwakuyimpumputhu. Lithi uJesu uyayi-understanda uJesu ministry yakhe ukuthi umuntu ozela eShopsi elethwa yinkinga uma efika ngaboni mhla abonwa akufanele abe kwicala kahamba, because into ebeyimlethela ulethwa ukuthi akaboni. Now crowds, they are consumer by design. It's charity. The challenge ngeziqubu zithi sibekelwe ntoni, yini esiyibekele, sizotholani. uJesu wakwazixosha iziqubu zakhala zathi siyephi ngoba amazwi okuphila akuwe. Iziqubu sezifike zathola amazwi ishange kodwa bezizela okunye zafumana amazwi zambona uYesu ukuthi akuyena umuntu okushiwa lo. Yazi iziqubu zinjani? Sifika nje sikwebhekile sisibona ukuthi lo sisikwebhekile umshayile umhlaba, simshumayeze simtshele nge-identity agezeke athola indoda aphume nayo. Now iziqubu zithina siphathele yona, and iziqubu azifuni ukudevelopha, zifuna ukuba zigcine zilapho, azikhuli iziqubu. Now uJesu wayehlakaniphile. Lithi ke kwelinye ivesi wazibona ziqhamuka kude. uJesu kuthiwa wavele uJesu wanyukela entabeni wangaya kuzona. Yini Jesu? Kuthiwa abafundi bazithatha basibeka ezinyaweni zikaJesu. Sathi uJesu efake impahla ezinhle kanje. Basibeka kwi place of authority.
yazi bathi bekhona because in iBhayibheli uJuda wakwazidelela izinyawo zikaJesu bathi befuna ukuthela amafutha enyaweni wathi uJuda okwani lo creature okungaka why Juda wathi uJuda wayingathathwa lamafutha adayiswe kunikezwe abampofu akazabe nayo the project le project ayiqala uqhaza ukudelela izinyawo awubaza abantu ngangabona besontweni lami kunogogo besontweni lami ngithi ngicela sifashele ugogo imali ugogo ungcobo mangithintekile nje hey kusume nezanikeli sizoshayela ugogo inyawo ngithi ngibuka umnikelo lesonto nokagogo omningi okagogo why bacabanga ukuthi ogogo angibanakile number 2 bacabanga ukuthi ugogo uJesu wakhuza wathi abampofu niyohlala nabo njalo kaza ngithanda ibadlalela ekhaya labadlalela number 2 uma sibona umuntu obusekile Abraham I will bless you izizwe zonke ziyabusiswa kuwe hey now Abraham ofuna thirsty for a blessing kufana locate uAbraham bless uAbraham kodwa if you are thirsty for a curse you will not locate Abraham and curse him because only though he passes Abraham it bounce back to you. Now, ama missionaries indayenzile afika engama carriers of possessions. They had possessions. Into abayenza bafundisa abantu abamnyama ukuthi manibona umuntu obusekile lo muntu anokhangeza kuyena. Nizwile kodwa? Ingakho uma ubona umfundisi womlungu enomngani umfundisi womuntu omnyama ezwana nomfundisi womlungu bekhiphana be-restaurant bebefika umzwana wakithi omnyama ethi ihlushwa isound esontweni abasanikhipha belungu manje bakhathela amasound eniwacelayo kodwa kuyahlangana nje isho isound because ama-missionaries asakhela izindlu ezinhle afaka amabhentshi lawo mabhentshi asekhona namhlanje abantu abashintshile kunje uthi noma uzwana nomngani akukuveze lo kayami uzwana nomngani nje obusike njengami manje restaurant ngihamba engenye izimoto zami ngilifte wena masowehla uthi mina inkosi ayingibusisi kodwa ugibela imoto yami ngibusekile awunayo wena baqala ke laba asebamukela ukuhlupheka bathi awuseyaphakama hayi ipoverty yakangishonisa phansi la ngikhona ngeke ngisehla angiselo ngiba apologetic ngalento engikuyo manje ngoba uyahlupha umuntu athi hayi usephakeme nawe uyafuna ukuphakama ukuthi umuntu ophansi akaphakami phakama umuntu ophezulu yebo manje iBhayibheli sehlisene ezithobeni akushiwo kuwena uma uphansi kushiwo kuthinta sehle size la ukhona yabona abafowethu nginitshele uyabona uma ubona umuntu obusekile mabona umuntu obusekile ngifuna nezi access ukuthi umuntu mebusekile noma usho ubani sekunomusa ophezulu kwalowo muntu njani so njani ngifuna untshele lo musa asu-accessa kanjani asu-access ngokuthi masimbona awuzobona ubona abantu ngehluphekayo makunikele esontweni ifuna izama ukucela kuwena mfundisi onemali ivele ifike ibambe nje 5 rand ifike upause ubathi unkunzi imali ngiyacela manje uyareport ukuthi ngishayekile akuthathwa kulabantu ababusekile uyahambisa kubo ukuze uchephe emseni osebenza phezukwabo uyena ophakamisa amakhosi uyena futhi obahlisa mawubona umuntu ephezulu usephanyiswe inkosi hlaba ngikhuluma nabantu ngibona ukuthi I'm blessed ngibusekile izandla kukhulu abanye usathana sebashaya sebesaba nokubambisa izandla say I'm blessed say I'm blessed say I'm blessed now uma ngikuliftile emotweni yami enza sure ukuthi masowehla ushiya imali noma ngakukhuza ishiye ngekani kwakuyenza umuntu akunikeze imali okhoka uzama ukuthi wathi ibuyisele emuva
sengabagila mina umuntu yanginingi ngifaka esiphaketheni noma usukhokho omdala methi ushiya imali ngifaka ephaketheni. Niyazwa zalo mama? Now, how to access the grace? Kulula ukuba wabona isihlahla esikamanzini kodwa somile sona. Ngaza indlela emadamini amakhulu. Nibona isihlahla siphakathi kodwa somile sinanamagatsha. Amanzi awasisizi kodwa semanzini. Lento ifana ukuthi njengoba uthi wena wazana noSirili kodwa ube uhlala khona la eduze. Ungasasho uzohlekwa. Ayikho futhi into eyingozi njengomuntu othi kuSirili malume. Nothi umuntu akabhudi. Ulahlekelwa ama benefits ka president. Ngoba yena aba relate naye njengo president. Kuyena umuntu akabhudi ngangimnabukelisa. Ingakho uJesu lithi iBhayibheli wenza izimangaliso ezincane lapha ngoba bashawa ukuthi bayamazi kodwa banasambulo sakhe. Ningizwela kodwa bazalwane bami. Ningizwela. Cishe bonke abafundisi abalaye, bonke abafundisi abakhela iTheku, Maritzburg, yonke into. Akekho ongazayidla imali yami. Ngizokutshela kodwa, I'm very selective and choose. Angitshalo osizini. Uthi uJesu unganikeli ngokudabuka. Ngibhekeni ke bafowethu. Mawudrive kule mgwaqo yako Thekwini. Hayi ngisho manje phela anizokusiza uhleli phansi. Mawudrive mntakakhambule ufika eMpambano zemgwaqo. Kube sekubakudlula abafana abahlala emgaqweni mina ngibabizi ngamaphara ngoba kusasa kuba wakho obelapho. Na mawuthi amaphara angazi ukuthi wenzani. Ngakhuzwa uJesu ngidlula kwenye indawo yangala ngakithi eShepstone yasebayiqamba bathi kaSathane. Ngathi mina ile ndawo ingozi wathi uJesu nawe utshala isidi yale altar lakho esikhoko. Asisho ukuthi indawo yini ngoba kusho yakhandwa umtholi lento ukuze nawe mawufika ucontribute isidi yokuhluleka. Now labagcotshwa laba labahlala emgaqweni. Uma bafika becela imali lapha emgaqweni sife sivule iwindi. Thina singelama izimoto ezithiwa. Sithi hayi phela abantu abalingani. Khona phela ungazi bajima. Now sihlisa iwindi base bathi afanele marazo ongipho okuncane. Ube suyavula uyaqalaza ungakuthola okuncane akufunayo. Kuvela amanothi. Athi hayi marazo khuleka. Uyazi why? La imikhona akafuneka amanothi kufuneka amasenti. Asikuniki ngalo wesinako sikunika ngelevel yakho. uNkulunkulu okunika njengalokho iBhayibheli will supply all our needs according to his riches in glory. Kubalekile ubusuke la ukhona ngoba uzohlala uthola ama crumbs. Nizwile? Na labafana abanankinga bathi hayi kulungile amarazo. Hayi asidingi le mali. Yazini iposition akuyona. Lalani ke bazalwane. Nangu uJesu ekhuluma. Ethi prepare a boat for me. Uyazi uJesu wayisho kanje. Uyazi ukuthi akekho umuntu onganakwa njengalo othandazela abantu. Njalo demon kulamabandla ahluphekayo ukuthi umfundisi fanele aphumule ngoDisemba noma kenze iappreciation ngoDisemba. Angazi ubani wathi sikhathala ngoDisemba. Ukuthi wathi ukukhathala kwethu kuba uDisemba. Hayi asikhathali ngoDisemba. Sikhathala nomini. uJesu uyabona ukuthi lezi into ezifunayo yabazalwane bami ayike into ebuhlungu njengokuthi pastorisha abantu abangenawo umbono. Abantu abanjani? Abanjani abantu? Okay. uJesu ke ngilungiseleleni umkhumbi. Lalela uJesu wayisho njalo. uJesu uyazi ukuthi uma sengikhathele bazobe sebesemakhaya akekho ozozihlupha ngami. uJesu njani? uJesu uyazi ukuthi once ngakhathala ngiyabathanda into abayenzayo. Le generation intenza njalo ihlala ifuna isihlahla esivuthayo. Mase ekhathela uJesu bafuna omnye umkhumbi futhi la uJesu ekhona namandla khona. Kunabantu nje ukukhonza kwabo bafuna la kunomlilo namhlanje ukhonza la kusasa ukhonza la. Ngicela ngilaleze ntombi mama. Lento ukuthi ibandla ke kulishiye. Awuyindawo la wofela la. Ngokutshela ikhaba kanjani? Ikhaba kanje lento. Leli iBhayibheli la inhliziyo yomuntu ikhona. No.
La ingcebo yomuntu ikhona nenhliziyo yomuntu njani? Nenhliziyo yomuntu njani? Abantu balandela ingcebo yabo. Ungaphatheka bongenayo ingcebo. Ngisho kulabo abanayo. Uma unengcebo, into ekwenza uhlale, awuhlalisi ukuthi uyinthasasa lesonto. Hey, ayahamba manje thasasa esontweni. Uzokuthiwa selithunywe lapha khona yila selibambe khona lithi hayi uNkulunkulu manje khonto ayivusile. Hayi abahlali kodwa mekwaba yinthasasa lithi la isekhaya. Tshela makhaya la nesekhaya. Hayi mthetha ngiyindawo la. Mthetha noma ade hlabuluka uzothi ahamba mthetha windawo. Kodwa ungamanye nje ufaka izimendlela kanje. Ngoba umuntu uyahamba yakadladla hayi thina sinike umuntu bawo kwaphambili ngiyayikade ngibonana. Abantu vele bafaka izimendlela hayi thina phambili basifike umdala kunensuku othi well done my son. Ngiyayiqala nje le mina uthi ukhokhelwe uzofaka izimendlela zokuthi uyaseva. Shalani izandla labazalwane. Clap hands for labazalwane. My God. Lalani ke uthini u2 Corinthians engisewufundeni. Awuphinde uvele nawo. Inkosi siphe lo musa nathi sontweni lakithi esasafa amaphepha kuyaqhwetshwa kuthiwa. Makufunda. Sonto lakithi. Ngivazeleni 1 Corinthians chapter number 9. No verse 11. 2 Corinthians chapter number 9. Asifundeni sonke. If we have sown spiritual seed among you, isn't too much if we reap material harvest from you. Nizwen? Ngasifundeni this one. Okay. Le verse lithi uPaul usefundisile abanye bafika lana bengafundile abanye bafika lana behlushwa amadoda abo ebashaya hey ngikwazi nenkinga abantu esontweni abanye bafika lana indoda yakhe ilala kanye endlini ibonana ngolosihlanu kuphela safeza abafundisa la namhlanje kwakho kumnandi kunjani kwakho ungaqiniseli makubhethe kodwa namhlanje kwakho kunjani ufundiswe le ndlini na umphosolo uPaul uthi uma thina sihlonyela kina komoya ngabe kuyinto enkulu yini uma sivuna kini izinto eziphathekayo yazi khona ibandla laduka shange elalifundiswa uPaul lanqoma uPaul lathi uPaul washo kulona wathi hayi mina ngithunga amatende nalo hambele kutshela abantu uPaul wethu thina kahluphi uthunga amatende kodwa uPaul wenza into ebuhlungu uthi uPaul ngathatha iminikelo yaseMacedonia ngayisa kunina mabaseKorinte kona nanibona umuntu othunga amatende nagcina ngasakwazi ukuaccess umuso kuye thunga amatende umfundisi ithi nje bazona bami uPaul waxoxa libulala lebandla elibulala ngokuthi nje leselazi umfundisi wethu ngihlale ngithi mangikhuluma abefundisi ngikhuluma kahle ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane bami owangibusisa ngobuningi bamasenti bemali ngoba mina every month esontweni lakithi ba decide bangenzela igross abazalwane basesontweni hey enye into ekhona bazalwane basikhuluma iqiniso le ndaba uthi mawufona niyalingana uNkulunkulu bazalwane bami niyafana kuyena ikumina nje abafana abazalwane esontweni khona abantu bengifona ngibambe ngokusheshsha khona bemefona ngithi khola late why kunabantu abaziyo ukuthi noma ngumshumayeli kodwa bayazi ukuthi yabazalwane mhlamba nazi niyazi ukuthi kale ngitshela omnye umfundisi ekseni ngithi mofuna ube umfundisi iba willing ukunikela udlulela abantu iba willing ukuthanda udlulela abantu kodwa abantu abanye bagcina lesonto labathandaza semakhaya basithandazeli abenzi lutho kodwa into abayenzayo nje ukuzokhonza kodwa abathandazi abanikele esontweni njengoba ngilana nje bajabula bazona esonto babhizi bahlangana manje mfundisi ukhambule futhi ibandla lakho lirich kunelami hathi angazi ukuthi umehluko welami ibandla liyazi ngumfundisi walo elami ibandla they are taking care of me lingiphethe kahle ibandla lami njengoba behle nje bahlangana sinama couples abesontweni ngithatha omnye ubaba nje esontweni akwazi futhi nokuthandaza baba vele baba ngamfaka kulabantu abahleli appreciation yami nama ngimhluphi ukuthi awuzothandaza ngubani baba
Hallelujah. Ngibona akhona ukuthi ongubani. Kodwa ungubani makukhulunywa ngami nje umuzwa ethi kodwa umfundisi wethu sifuna umbone egibela ibhanoyi eyophumula ngemali yethu. Because we understand ukuthi uma sihlanyela izinto zikamoya yini wrong mevuna izinto zenyama. Ayolishiya mothande sona phela akona okadlada chapter number 5 nake nje. Njengolana nje ama couples ngifuna ukutshela ayike into eyingozi. Ngicela ngibheke nobazalwane bami. I know kuyathandaza and I'm not trying to downplay prayer. Baba wethu onamandla awusiphe enkosi idolobha. Labantu edolobha abantu bambile balithenga abazange balithandazela. Ngizwakala? Njengoba nje idolobha labanjwa amaSulumane awathandazanga alithenga. Sometimes ufanele sikwazi to buy the city back. Lelo kune revival enkulu ezayo. Kuhlangana baseMaritzburg. Kuhlangana eTheku kuthiwa kuhlangana phana nendawo yokhulula ukuthi kune revival. Ngeke ifike revival imali ngekho. Ngiyangiphikisa yini? Istadium neziqasha ngani? 2 million stadium. Bawunikeza iFF nobani ANC banganiki nini? Thiya ukuthi uhulumeni yini alidelela ibandla alinamali. Uyazi baba ushaka lapha eMlazi kunomuntu one revival. Ngiyazi amabandla ethu eMlazi noWesizwe makhulu. Kwakho libandla elikhulu lapha eMlazi abantu abangalinakile. Ibandla laMax. Ningizwela? Ukhona waMax la? Why? Umax into ayenzile. Yabazalwane ngichazela. Abantu bayathanda to associate themselves ne-success. Oqaphela nje. Ngikhale kodwa ngithi yazi unesho nje ethi bonke abangani bakho basesigodini bakubona mngani nje ohlala le koBhalito. Asikho nesihlobo emndenini wakho nje kuthiwa sihlala koXufu koHillcrest. Izihlobo zakho zonke zisentambanani. Bazalwane bami, iBhayibheli umuntu ohluphekayo uzondwa na umakhelwane na umfowabo. How much more thina sikhonza nawe? Akusho mina usho iBhayibheli. Libe senze iBhayibheli umuntu obusa njengodladla unabangani abaningi. Ngithi abathi ngifaka igama lami ngifake lakho. Ngoba anginayo indaba yomntakabali. Obani abathi I'm blessed. We abanye izandla zidonseka phansi. Obani abathi I'm blessed. Obani abathi I'm blessed. Njoba we house of Christ is a house of gold. Yazwakala. Now, lapha emfundisi yoba ngilana nje, babhizi bahlangana. Lo baba utshela ama couples. Nginama couples lapha esontweni awu 62, should 120. Kuhleliwe kahle lapha. Awakho umuntu axabanayo, nathukanayo. Nalaza demon sekuseni lapha abashadile. La ngisonto ekuseni. Uthi afika esontweni lapha uyena lokusukelile lo. Ufika uthi haleluya. Athi haleluya wani ade ngidelele. Hayi. Isizwe bami. Njobe lapha nje bahlanganisa ngizwe bahlanganisa. Imali abangihlalele yona nibaningi nina kunabo. Bangihlalele 325,000 nakhona imali engatheni kodwa ngizoyithatha phela into izoyenza. Yabazalwane bami, ithi ngintshela. Enye into eshayayo ngeke ukuthi ixakunike into eyisabayo. Abanye abantu bagcina imiliyoni libukhulu. Ngicela ngibhekane kumina bazalwane bami. Ngibhekeni. U500,000 ama 1000 or 500. Abanye bebengazi. O 2000 o 500 abangaki? About 1000. Ningizwini? Ngibona abantu abangizwini. Abantu bayisaba imali 500,000 ngale ngibabuka ngithi no 300,000 ngase ngibahlukanisa 300,000 leni ngizamela wona imali engatheni. Hayi futhi abalimali akekho umuntu lapha amakhulu abahluphekayo olimalayo. Now sibafundise ukuthi uyazi umfundisi ukhambule esontweni sithi house of scholars, house of philosophers, house of billionaires. Abantu abakhulu beyond lento abashunyazwa yona. Yazi wabona isibusiso uyasazi ngizokukhombisa. Hayi khona ngasabe. iBhayibheli ndiyishaya. Ubona umuntu makuphi imali. Into ozisho kuyena. Inkosi ikubusise nje kunikeza wonke namamoli. Awuziniki kodwa wena. Hey abantu abahlupheka bayaphana zibusiso. Inkosi ikunikeza yonke into oyifuna wonke namasimu ako gateway, akho masimo gateway. Kodwa
bakhuluma yonke into abantu. Tshela umakhelwane ukuthi I'm blessed. Say I'm blessed. Say I'm blessed. Prepare a boat for me. Bazalwane bami, eyani boat? uJesu uyazi ukuthi mangiqeda yonke lento kufanele ngiye njani. Nansi enye ingozi. Awukwazi ukukhuluma indaba ukuthi akulungiswe iboat nabantu kanye crowd abahleli la. Kunabantu ukuthi kunikelwe nje kwenzela umfundisi something ubezo bethi hayi hokwani lokuchitha. No, we are preparing a boat for the man of God ukuthi akwazi ukuphumula. Now uma ke laba couples ebeko 10,000 ngenyanga kusho ukuthi ngenyanga njobe nginezi 10,000 per couples. Hayi akumina ungibuka kabi ku decide bona. Uthanda abanalo ngami. Kudlula imali yezitokofela. Nale ndaba nalo ba rice enwathenga usathana futhi abedlala abantu abamnyama. Inqwaba yama rice kwasha uDecember ama rice nempuphu kungaka. Thina masingena siyothenga sesithenga lo amaphula u4 lo okuncane yabona. Ngathi mase ulungile ekhanda awudlali awulimali nithenge hey Nkosi yami kodwa usathana uyadlala ngabantu bakithi abamnyama. Nale zitolo nithenga kuzona ukuthi kule zitolo angibale mhlambe kancane. Uma nje usebenzisa iCapitec. Khohle indawo uzoba yimillionaire. Uyazi why ngisho njalo? Angithi eCapitec nabo babhenke absa nabo. Abafana bawujuba Stellenbosch. Now, iCapitec iyayihlela abantu abahluphekayo. Yazi iCapitec noma ukhipha imali yakho mobambulani bathi uyoboleka. Uzobona abantu baseCapitec banjani? Abantu baseCapitec into abayenzayo. Mawuthi ngicela ungithumele i-account, vela kuthumelela ikhadi. Driver sefane uma endleleni umbhalele izinamba. Nakhona nje abantu bakhona abantu kanjani? Abakho ready for a blessing. Ithini phansi koCapitec phansi. Yabazalwane bami. Obani bathi we are ready to prepare a boat for a man of God. Oh, man of God umfundisi. Obani bathi singamhlelela umfundisi wethu indawo yokuphumula. Yabazalwane bami, ngihla ngibona umfundisi wenu la. Akapheli phesheya. Nana miss. Why na miss? Yayithanda le ndoda. I love this man of God. Lalela ngichazela. Ningayithathi liyanto njengento enhle. Uniphuca isibusiso. Uzobona futhi ukulimala kanjani. Abantu bacathi eDubai imali enkulu. Imali ngasho umfundisi mama ulihle nomfundisi siyacela mama lihle sicela kube yithina njengebandla sifuna uyophumula nabantwana bakho. Niyangizwa bazalwane bami? Mina wami umfundisi wayiswa yimina phesheya ngemali yakaCapitec. Yazi ngenzani? Ngibuyisa kade sebelimele. Ngawoboleka, ngathatha umfundisi wami ngamisa phesheya. Umfundisi wami sethe ukutravela. Ngifuna ukutshela bazalwane bami. Labantu basezulwini bathi kuwena mfana wami inkosi kubusise. Bavula amahumba avalekile, bakhuluma nomkhathi nolwandle because God has given them a grace. Akwazi umfundisi ukubusiseka kodwa angabi nawo umoya wokubusiseka. Angiphinde ngisho lento, a poor church enomfundisi ohluphekayo ngeke ukwazi ukusiza a poor community. Niyangivumela? Now, kodwa into efanele niyenze manihlele emakhaya. Uqoqa nje ukuthi umfundisi wethu singamenzela ntoni. Ngizwile manje bayahlongoza esontweni. Nizobona nizongithakatha njani ngiyanitshela. Bafuna ungithekela imoto manje. Ungacabanga ukuthi futhi abantu abastrong kakhulu ogogo basesontweni. Bathi yeke umfundisi wethu akathengele le moto lezi moto egitshela kanje kuzona. Now, the problem ubona sinje bazalwane thina abantu abamnyama sadlala ukuthi safunda ukukhangeza izwani iBhayibheli lithi sibusisiwe isandla esiphayo kunesandla esamukelayo. Faka uProverbs lapha. Number 11 verse 25. Hey bazoba right abantu. Ubabanzi manje. Unensobo obugwili nje angazini.
Ngisho mase kwenze uhlupheka ngiyabhoreka. Akukufanele ukuhlupheka. Unenswebo yobugwili nje. uThixo makakusize imali ibidust ezandleni zakho. Imali mayibe idust ezandleni zakho. Ya, ithini lento? Hawu ngifuna bazibonele mfundisi wami. Asifundeni sonke. Hayi fundani bafundisi wani? Ya. Ejela phezulu uzoba njani? Uzoba njani? Ngithanda isizulu. Lithi umphefumulo ophanayo uyakucebiswa. Lalani baza akuncishana izandla kuncishana umphefumulo. Mawunganikeli nje ungacaba khona inkinga ezandleni zakho. Umphefumulo wakho uyakuncishana. Kodwa kuthiwa umuntu ophanayo uba nje. Ngiyabo ngizokhomba wena khohla umkhize ngikhomba mina. Umuntu ophanayo uyakuceba ophuzisa abanye amanzi uyakuphuziswa naye. Hayi into enhlupha ngayo aniphuzisi umuntu. Nifuna ukwenzani? Yazi lo muntu oniphuzisayo naye unjani? Uyaphuziswa. Lithi ngesingisi, faka isingisi. Ngicela amafesi engiwashoba zalo mama ukuze masofuna ukuhleba ekhaya akumangalele. Ngicela nje uthi hey kodwa Nkosi yami uyashumana kodwa uphakeme ufuna ngehle. Ngizokushumaza kanjani ngiphansi? Ngoba ngisendaweni ephezulu. A generous person will prosper. Say prosper. Say prosper. A generous person will prosper. Whoever refreshes others will be refreshed. Man refresh umfundisi wenu. Hayi, Karen for sure. Niyangikhona? Niyangikhona? Akube wena nje babohlela lento engishoyo. Aniphume lento kubusiseka manje. Ake nibe ibandla lezenzo. Ngicela ngicheckele. Labantu abahleba umfundisi, kuthiwa kunomfundisi uyahletshwa, kunomama ohlupha esontweni, kuhlupha ingane zakhe, kuhlupha nendoda yamshaya. Kuba nechaos kulowo muzi. Kodwa lokho isitashana sikamfundisi. Hayi ubona impilo yakhe. Iba nje impilo lo muntu. Iyaqhubeka ngoba lo muntu uyazi ukuthi a generous person will prosper. Say prosper. Say prosper. Okay. Genesis 45 verse 27. Kuthiwa, but when they told him everything that Joseph had said to them, and when he saw cats, Joseph has sent to carry him back. Ngicela iversion, khona version le ethi ama wagons. Niyawathanda ama G-wagons. Niyawathanda ama G-wagons. Ngicela leyo version esho njalo. Hey, iBhayibheli kade ndiyabakhona indala. Niyabona? But when they told him everything, Joseph, and when they told him all the words of Joseph, which he had said unto them, and when he saw, ebonani? Asifundeni phela. Nizwe le ndaba. Kuthiwa watshela ukuthi hayi, kuthiwa madodana akhe ayeza sendleleni wazilalela umkhulu. Kwathiwa sebefikile wazilalela. Kwathiwa sebepakile wavula amakhethini. Wabona beyipake wagons. Lithi iBhayibheli, the spirit of their father Jacob was revived. You know ayizisithandayo. When we sibona the prosperity iBhayibheli, it is a pleasure kuNkulunkulu ukubona a prosperity of his servants. Ezulwini uyathandwa khabazela uma kubonakala impumelelo yabangcwele bakhe uJesu uyajabula. Now Jacob ulele ukhathazekile, exhausted and tired. Kodwa meje ukuthi bayeza abafana bami. Kodwa bafethu ubani ongafuna ukubona abafana bakhe bedrive wagons. Kuthiwa his spirit was revived. Say I'm blessed. Angazi kwenza kanjani bazalwane bami. Base eShowC. Ngike ngijumpe mfundisi ukhambule. Uyazi, ngithi namhlanje ngifuna ukudrive. Ngithatha iUber. Umfana uUber ngihlakanipha ngilande kwami. Uma ngilanda kwami uhambe ngcoma ngindlela eMarazi kwakho lapha. Na. Hey Marazi lezimoto ebhayi eminyango uthi. Ama wagons la.
Athi hayi marazi senisebenzile. Bese nawo uJesu kodwa akakusiza nawo. Because kufanele sikwazi to deploy our resources and our assets for the kingdom of God. Kufanele sikwazi to use njengoba iBhayibheli uPeter wasebenzisa iboat yakhe wayinika uJesu ukuthi afundise kuyona. Sebenzisa your asset. Kangatshela bayazi babushange. Kangabatshela esontweni ke babukhambule bangalimali. Esontweni simoto sipanga ngendlela ehlelekile. Lezo indala zipanga ngaphandle. Nasakuhlela lebandla ayaphathekala. Imoto lezi ezithanda ukushayeka kwasenza ukuthi mayilahleka sokwazi ukuyihlanganisela. Kuthi lezi zangempela zipanga phakathi. Kwangempela ufila kanjani ngempela? Imoto yami ngaphandle nokufikele ukuthi uphatha kanjani? Kwauna uyabona le moto basithathu. Singahlanganisa nje ngaphandle. Mfundisi ukhambule. Amadoda lebandla ngayenza sasuka sonke saqaqa bayazoshange sasicela laba bezimoto abazini nabo imoto yabo masiyibheka qabuka ivese lithi abathi uhlakala kuhambe bazishiya ke baba khona oshange sathatha imoto saye emacar wash bafowethu sazipaka sipaka izinto ezinamapayipi ethi umfana owasha imoto ngeke angasindiswa nomnikazi wecar wash ngeke angasindiswa. She deploy my asset for the kingdom of God. But abantu lemoto ezidlala uJesu sinikile. Sinikezwe uYesu. Oh, niyezwa bazalwane. Sizoba wina ngama assets ethu. Yamuzwa mama ekhazela. Sapaka imoto, umfana owasha izimoto. Uthi mama bafowethu, le moto sithi ezase HOC. Hey uphi yondawo bafowethu? Isekuphakameni lapho sithi hayi. Amatsha nje awumhlobo. Sabuya nenqwaba yabantu. Sase siyasuka sayopaka kaMax, zapaka ezethu. Sadla inyama nalaba. Bathi mashida nisebenza. Sathi sikhamuke eShowC. Senzani? Sisebenzisa lokujova sinikeze kona ukuwina imphefumulo yabantu. Bazalwane bami. Ngitshela. Umuntu ozodla iMaritzburg. Le tema esetshenziswa ematendeni. Hayi khohlwana. Noma ngathi kudlikizwa lutho. Noma nishaya impepha lutho. Sizofika abazalwane bami. uJesu uhlakaniphile. Lithi iBhayibheli in the book of Genesis. Kwafanele bangene kwemenye imizi, bangena emzini we-prostitute, hayi edayisayo, umnikazi webrothel, bangena khona abantu basezulwini. Kwathiwa mambrothel namhlanje asithengi. Asona ama-client. Sizobamba wena. Abazalwane bami. Into efanele siyazi. Into ezokwenza abantu bangene embusweni. Indlela esipackage ngayo lento. Abanye lebandla lelibona lelihlina khona. Ayikho umuntu uthi uyaphalaza la. Asimelene nokuphalaza. Phalazela kuphi ufese uphalazile la. Kodwa sikuphalazisa ignorance ongazazi ukuthi ubani. Lana sifuna uhambele phezulu ngoba khonto seyifikile. Bazalwane bami nginitshela impumelelo khonto yenza kumuntu ngaphakathi. Ngicela ngibona abefundisi mabengena. Mabefika emasontweni. Bonke ngazini. Nibone? Hayi mina ngena nje. Akukhona ukuthi ngilimazile, impumelelo iyakwazi ukuphakamisa ivuse lento efile ngaphakathi. Awusasho ukuthi umntakabani wena ophumelele. La khona abantu eBhayibheli, though he was God. What was the thoba? Ukuzithoba kwakhe was not sponsored by ignorance of his divinity. Ngishuma ibandla Pitoli ntakhambula. Seyavala yawazi ama-minute yami. Hayi athi lo mfundisi man of God. Ehamaskrali. Athi njoba ulana nje khululeka. Uma ufuna medical attention. Lo mfowethu kade ekupakisa lapho udokotela. Lo okade ekuthatha befaka phakathi o-advocate. Asinaservice ukuswela.
Uma uswela sana uma useva ngempela umlambile. Seva nento yakho ukuthi iBhayibheli iskill senza umuntu angasevi mean people of a low rank, people abangabalekile. Uma uneskill useva abantu of a high rank, useva abantu abaphezulu. Hawu ngathuka o-advocate bangaphandle, odokotela bayapaka izimoto ngoba lento yokubahamba bazalwane benziwa ukuzazi ubani. Hawu nami ngathuka hawu ngakhumbula ngiyaba bingelela kodwa ngabe siyaqumba thina. Ngaziswa ngakhumbula udokotela ndina ngangimibingelele. Bengingacabanga ukuthi ngafica udokotela emaparking. Kanti laba abangazazi bacabanga ukuthi ukuseva ukuzehlisa. Kanti ezulwini ofuna ukuba mkhulu makabe isikhonzi sabanye because uNkulunkulu ayenza efuna ukuphakamisa abantu uchecka iposture yenhliziyo yabo ukuthi kwenzeka kanjani masithi asende something for the man of God. Now sengisele 5 minutes but if you full comes to something again Nkosi uJesu. Psalms 35 verse 27. Ngifuna ukuhamba ngokuvunyelwa umfundisi wakho. Ngokuvunyelwa bani? Ya. Ngoba enye into ekhona esontweni kuyaseva. Akusetshenzwa. Buka nje manje uyaqala ukungibona. Futhi ngibizwa umfundisi wakho. Kodwa ngizothi umfundisi wakho nginika account ngikuphe 5,000 uhambe uyodla. Angithi yabona? Uyabona ukuthi uthola 5,000 bobo ngekho la. And uyabona ukuthi umuntu okuthembisayo ngavele uyabona umuntu okuthembisayo uzokunikeza. Okay, before sifunde kuthiwa impumelelo iya revive. Njengoba khona impumelelo iya revive. Uma ngikholwa ukubona uma uhlinile ungafuna lutho uthi uvula ifoni ingene iaccount ingene nje imali uba revived. Nalaba bashadile makunginemali engenile uzongigadana kupassage inkosikazi wami ungakhubeki passage gada wena. Imali mayingekho yini manje ufunani ngithatha ihlala lapha. Ipoverty yenza anger nebitterness. Asifunde lapho ogcina asifunde isonga for 7 minutes. May those who delight in my vindication shout for joy and gladness. May they always say, the Lord be exalted, who delight in the well-being. King James, who delight in the well-being, who take pleasure in the prosperity of his servant. Uyathanda maniphumelele, uyathanda manezinto ningenayo kweleti nivuka ekseni niya kuma-holiday. Oh my. Yabo nje umshado ngenamali. Ulengele maweni. Unjani? Ulengele maweni. Akube mna. Inhliziyo yami. Okay. I'm left with, Father, we thank you. Ngithe if we sown spiritual. Ngifuna unikhombisa something yokugcina ke manje ngiba sengiyasebenza. Ngino 3 minutes umfundisi wesabe. Ngicela sibheke uMshumayeli 7 verse 12. Ngiyathandaza. Yeah, Ecclesiastes. Wait, hold. I can't wait bazalwane bami. La khona nawe nje ungaphumuli ngoDisemba kuphela, uma ufuna ukuphumula uhambe uphumula. Ukhathele wena. Kodwa ukhathala kufuna imali ukuphumula. Akuphunyulwa ngemali. Kodwa manje sozothola ingane nonke nendoda yakhe lokushaya ithi kubuhlungu lawo lo uneshayana ngathi nenzani. Shwana. For wisdom asifundeni, for wisdom is the defense and the money is the defense. Ngicela ngibheke. Shwa imali yini? Asikhulumeni imali yini? Imali yini? Mongana mali uvala lebuhlelo emnyango.
Kanye ngitshela uShanga siza ngapha uthi abantu hayi labafundisi bayagadwa bagadwane. Uyalosho nje akanama lokugadwa yena. Kwa uJesu wagadwane, iPrince of Peace. Igadwa inkunzi mala ngeze noPeter ngadla uPeter ngadla uyinkabi ngaleso sikhathi. Ngamla indlebe. Bazalwane bami, uma imali ingekho uhlele eminyango. Kwafuna utshela how to access grace. Bazalwane bami, ngifuna ukuthandaza nani manje? Ngento ethi enye ingozi enkulu kulezi zinto zitholele ekhaya. Sengisho ukuthi isifundiso sizale lezi zinto. Ngikhumbula mama wathi indoda yami ifile ibine ikweleti ngikhumbula mama noma simiyeke lo mama. Ngikhumbula lo mama lo ishuna manje woman. Nabo kwenzakalani? Wengabathola abantwana siyavuma. Ubathole lapha abantwana. La. Wafela lapha umntwana. Wafela lapha. Hawu, uba umntwana wafela emasimini. Wangafela la iProphet wekhona. Uma esekhona sekuyabalekwa naye la. Khona abantu esibagcina mhla bethandazelwa beprofetho, mhla bayithola into bayasuka la. Esimkhomba sithi saba semasimini. Hayibo lo sesangasizwa manje usefuna anibazana bami indlu nendlu inomusa wakhona. Uyabona nje lekhaya kunomusa wakhona. And lo musa kufanele sunjani su access